Hi there, Sanbonani Mulweni. Welcome to Fixed Channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If you're returning, thank you for love and support. I appreciate you. Channel is simple. Let's do updates. Umakhwela no Macele basayibambile lento yabo yokuzwana. Kodwa wayeshilo kuMacele ukuthi no angena umngani wakho Makhwela. Abangani bakho bazi nangena umngani wakho. Kodwa ke sabona ku season 8 uMacele welcome kahle nje uMakhwela bahambisana kwazothi uMakhwela emcimbini. Naye ke into engijidayo noma mhlawumbe ngizwa kancane udambu engayizwa. La kuthandwa nesimbu uMangwabe noma yini abathi bona indaba number 5 ayingaze nje izidiscusswe nabo abahlangene nayo. Noma yini kusukela ku season 5 waze wase nje into exabanisa yena nomseleku beze nje bengakhulumisani udaba lika number 5 kungakaveli ke ezinye izinto ke kusukela ku season 5 noma Mangwabe yena side kakhulu isikhathi ngoba uMangwabe waze wabuza ukuthi lolu daba la number 5 ngabe lihambisana nokuthi abantwana babafana ababaningi yini njengoba umseleki efuna. Wabuza kuMangwabe ukuthi kanti imbewu ifika nobani ukuze phela ukuthi lo tshala imbewu uzovuna lento ayitshalile. Umseleki awuphendula ngalowo mbuzo. Silapha ekutheni kwenzeka kanjani kube sengathi ke ukuzwana kwaMakhwela noMacele kuhlabekisa uMakhumalo. Kodwa kwishow ngeso lethu esibuka ngale TV show kade kuMangwabe noma yini abasesayidini elilodwa lokuthi chu uMakhumalo wazotshala ngisho babakho ukuthi akanankinga no number 5 as long as number 5 engazukudla imali yakhe engazumbangela umsindo endlini yakhe. Nikuthathe laphi ke noma kuhamba nembono yokuthi uMakhwela wasendaweni ngoba uMakhumalo akakaze enqabe into ephatha number 5. uMakhumalo uyo wazi wasuggesta kumseleki ukuthi akabe young and fresh ku season 6 la esababaza khona ukuthi uyoung and fresh uchaza ukuthini. Asisekho ke kutheni ke young and fresh uchaza ukuthini ngoba cha ngiyayikhumbula leyo ndaba leyo sayibabaza haze senze ivideo ukuthi sibabaza ukuthi uma kuzothiwa akathole young and fresh seneyingane engangoMpilo noSne useminyakeni emngakanani young and fresh. Nakho futhi ukuzwana kwaMacele noMakhwela waye kube nechashazi kodwa uMakhumalo wahlala noMangwabe endlini engangonyaka. Nisho ukuthi uMacele engenza isenzo senzo uMakhumalo yena abe nenhliziyo embi kodwa uMakhumalo noMangwabe benza into efanayo bona babe nenhliziyo ezinhle. Wekhaya zendlela enjatsha ngayo ngifuna ukuyizwa nami ngoba Makhwela noMacele ayazwana. uMakhumalo noMangwabe sebeyilungisile indaba efuna ulungiswa kwi-friendship yabo. Kodwa nina nithi uMacele onenhliziyo ebophile and lento leyayenza noMakhwela into nje ekhombisa ukuthi unenkinga, kanti le yenze uMakhumalo noMangwabe iholi yona eyamacele inokukhohlakala. Kanti yani ke guys imbono yeni niyibeka ngokuthi into yenziwa ba noma nginibeka ngento eniyibone lapha ku TV show. Sengifuna ukwazi ukuthi yini nibalula uMakhumalo ukubalula yini nesizulu naso yini nikhetha uMakhumalo ukuthi kuhlabekiswa uMakhumalo kodwa kube kuMangwabe noma yini abangamfuni unumber 5 futhi ukuthi uMangwabe ngamfuni ngempela number 5 ngibona nanguMakhumalo. uMakhumalo uclose noMangwabe kodwa akakaze ambuze eceleni ukuthi uthini ngoba shothi usuke protector i-friendship yabo. Yena nikuthathe lapho ukuthi uMacele wenzele uMakhumalo. Nami ngifuna phela ukuyixoxa leyo nto kodwa sengizwisile kahle, sengizwe kahle ukuthi ngiyizwaphi ngoba ngisho ku season 8 wambuza uMacele uMakhwela ukuthi uMakhumalo uyamazi. Wathi uMakhwela wangangena nje kwimpendulo eqondile ukuthi yamazi noma akamazi kodwa akambuzanga ngendlela yokuthi mhlambe kunento ethini ngoba wabala nje ukuthi uMakhumalo wangakuphi
and uMakhwela ngeke ngayazi leyo ndawo. Nina ningithathe lapho ukuthi uMacele ngoba ethoka noMacele Makhwela ingoba efuna uMakhumalo ezubuhlungu. uMakhumalo wathi akanandaba number 5. Waze wasizwe futhi nevision yaMseleku uyayazi. Ngisho exoxa noMacele wathi futhi nje into yokuthi edu number 5 ingoba vele ivision kaMseleku nokuthi futhi nabo bekhona bebevele bezoba khona. Wayike nikukholela ukuthi uMacele uhlabekiso uMakhumalo esho njalo ku TV show. uMakhumalo azobizwa uMayeni eceleni wamtshela ukuthi phela uMseleku akazukwazi ukuthi ame phakathi ukuthi uMacele uthini nawe uthini esho kuMayeni ekhuluma ngo number 5. Why masafika number 5 nithi uzwisa yini ubuhlungu. Nakhona futhi la ku TV show ngendaba number 5 akakavela ayiki episode la iveza khona uMakhumalo ukuthi uzizwa kanjani ngalo number 5 ofikayo ukuthi nje akasaphawuli ngoba kwavela ukuthi uphawula kakhulu ezintweni ezikhulunywayo uya-etha noMseleku egcineni wajike wathi uMakhumalo ukhuluma kakhulu eceleni. Yini nithi uMacele uzwisa uMakhumalo ubuhlungu waye ningathi uzwisa uMayeni ngoba uMayeni esimbonile elwa naye ngokwe-TV show asisho ukuthi ubhelulwa naye kangempela ngoba wathi kuMayeni ufuna izinto ayifunayo. Nathi sizama ukuthi uMayeni iziphi lezi zinto ayifunayo uMacele anazo. Sathi sisebenzisa iTV ke sasebenzisa iTV sabuka indawo bahlala kuzona kodwa saphuma nokuthini akakaze kuzwakale kanjalo uma uMayeni exabana noMseleku ukuthi unezinto zokuthi ufuna izinto uMacele senazo. Umbuzo wami ukuthi uMakhumalo support number 5 waze wafika egcineni yini nithi uMacele ulwa noMakhumalo ningasho ukuthi ulwa noMangwabi noMayeni ngoba yibo phela kwathiwa bangahamba mabefisa ukuhamba ngoba uMseleku wabathola bevele behamba washo uMseleku. Yini enijike lento noma sekukhona amakhoneni wabukusisayo. Hayi season 5 okuMayeni noMangwabi, 6 uMayeni noMangwabi, 7 uMayeni noMangwabi, 8 uMacele usala noMakhumalo. Nayo futhi indaba ye-friendship yaMacele noMakhumalo i-foundation yakhona yiye eyenza ukuthi kungabi i-friendship emile ngoba i-foundation yakhona ibithini uMakhumalo ubefuna uku-acknowledgewa uMacele hayi ngoba efike ngokuthi umoya wethu uyathandana njengoba umngani noMangwabi ngoba kuMangwabi baxabana kwaze kwafika into ethinta abazali baxolelana ngobani beyi-genuine into yabo. kuMacele i-friendship eyenzeke phakathi kaMakhumalo noMacele iye ngokuthi ubani oncengo omunye enza ngokubuka ukuthi uzoze agcine ayingithemba. Sithatha lapho sithatha ku-speech sakwi-anniversary ukuthi ngikulwelile ukuthi angamukele. Manje i-friendship enjalo ayibhalansile ngoba abangani bakhiwe ukuthi ukuzwana kweqiniso kwakhiwe ukuthi niya-understandana nobabili. Lona oncengo omunye uye vele ozolimala noma engangabona ngaleso sikhathi lelo nje ifana nokuthi mhlampe ube impimpi yeboss. Uyimpimpi ngoba ulindele ukuthi iboss ikupromote. Mase uba impimpi yeboss ivele iboss ingakupromote uphatheka kabuhlungu ngoba usuke usuwenzile i-effort yakho ukuthi ngifuna ungithande ngifuna ukuthi makuvela isikhathi esithile ungibeke lapha ivele iboss ithi cho ikunako omunye ikushiye kade usebenza kanzima uyifaka ephaketheni leboss. Manje friendship nayo yakheka kanjalo ayilungu vele ngoba anihambisani ngoba manihambisana fanele nihlabelele ingoma eyodwa kanye nithule kanye ne-chorus kanye usho ukuthi ke kuyahambisana ndawo zombili. Manje into eqalwe ngokuthi ngifuna ngithande ngifuna ngithembe umuntu uyayibonela ukuthi uyakuthemba noma akakuthembi, uyakuthanda noma akakuthandi, uyakuzwa noma akakuzwa.
phinde futhi kuleyo friendship ube calculative, uyena lo muntu lo omncengile nawe izokubona phela umqondo wakhe. Kodwa singakhulumi kakhulu. Bengangenelwa yini ngaze ngaxaya ku 25 into engingenele. Ulokhu ngikhuluma manje angike-understand kwanami. Silapha ukuthi kuliwa kanjani uMakhumalo ngento ayamukelile waze wayigqugquzela. Nashiya nabaya ababili abahleli bathi nje kwalento yokuthi kufanele be-understand abasayifuni. Kwama-meetings abizwayo awanamphumela ngoba basuke babizela uzotshela ukuthi nje khona engimshelile, khona engimthandayo, khona isanxiza, khona ozongena uswida udlele ephepheni, nobona sekukhona ingane. Izinto lezo ey'khulunywa bekhona. Nikuthathela lapho ukuthi uMacele ulwa noMakhumalo kube kumayini noma ngabe abaphikisa umseleko ngendaba ya number 5. As if uMacele ubazi futhi ukuthi umseleko uzothatha number 5 wasendaweni. Phela uMacele uyayidicayidela ngokwakhe ukuthi uyafuna noma akasafuni, ujabule noma akajabule. Kodwa into angayazi ukuthi umseleko uzothatha kuphi. Into ayishilo-ke entsha manje ukuthi lo number 5 amthathe la endaweni ngoba kulula ukuthi umuntu wala endaweni uhambe uyomceba kubo. Wasi abanye baba bahle mase beba nebehavior angayiqondi kube kude ukuya emakhaya kubo. Owala eduze mayeshintsha uzovele kuye bazali bakhe. Into esizwe kula TV show. Cha le video yinde kodwa inento eyodwa ukuthi yindaba kube uMakhumalo kuliwa naye kodwa uMakhumalo o-acceptile. UMakhumalo understand lesithembu le vision yakhona. Osho ukuthi ngamanye amazwi uma le vision ihambisana namakhosikazi awu-10 uMakhumalo uyak-accepta lokho. Ngeso le-TV ngeso futhi ngeso labantu abaningi abasho njalo ngokwe-TV. So babili abaseceleni kwale vision yokuthi akedwa abantu. Kodwa nithi uMacele uba noMakhumalo noma neyiphoqa lento nifuna ukuthi nilobona ithatha ngaloshoneni uthatha ngayo ukuthi isithembu kuyihleze kuqhathaniswa njalo. Phela icaca bhayi into yokuthi abangamfuni umuntu omusha kule setup yabo uMangwabe noMayini. Silobo sibukile. Ngisho singabuka useason 1 manje masilalela. Wake wahleka kodwa phela season 1 uMangwabe into yokuthi akufaka omunye wahleka ngaleso sikhathi. Kodwa seyiserious wabuza ukuthi imbewu isuka kuba. Tshalo ba mase kuvuna ba. Lokho okutshalile lokho okuvunayo. Manje mawukuthi kuphuma intombazana okusho ukuthi imbewu oyiphethe ithi intombazana. Makuphuma umfana usho ukuthi imbewu oyiphethe iphuma nomfana. Gcina ingixolele-ke ngokuthi ngizobe ngikhuluma into engayihlangani ngiyayigowela and mangigowa umzuzu engiwutholayo ngithi hey angirecord i-channel yami ingazivali ngoba phela ngazi isikhathi asivumi. Bye.